Uzi obekade ubizwa ngokuthi ibhedazitha usubizwa ngokuthini manje? Angwazi. Hayi angazi. Angithi inkinga manje mina ngwale maduba izinto eziningi angizazi kahle. Ibhedazitha kusehomisi angaphosisi. Welcome back to our channel. Gama lami nguSiyangwa kwaNgema and you are watching Masizazi Izindlela Zomkhululi Wethu la kuyibonani Pro Media. Namhlanje sise Kenan phezu kwentaba, siyadlala, siyahleka, siyafunda futhi at the same time. Iquiz yanamhlanje siphethe imibuzo u5 engizoyibuza nje abantu ngokwehlukahlukana. Uma kungukuthi awubungakaqali ukusubscribe, sicela ucindezelele le button la ka subscribe, ulike, phinde ucommente futhi. Mawukuthi sewusubscribeile ulokhu buya uzobuka amanye ama-video khona la kuyibonani Pro Media. Gama lami nguSiyangwa kwaNgema. Ake sidlaleke sibone ukuthi ubani esimtholayo kuyile quiz yanamhlanje. Enjoy. Nethemba Memela wasendwedwe ngisabathi sibukweni tempele. Igama umeluswa kwaThusini ithempeli isimenyiwe Olundi. Igama lami nguzothile Mhlongo ngwasemtobati bekhluze ntempele. Angumcebisi mina ngwangidi ngisonta emseni entozulu. Siyaphila nikhuluma nobaba uGini Ndube wasemtuba ophapha sevula ntempele. Nguzolani mina ngumshibe kaNonopha wakalithuli. Kuyiwa ngayiphi inyanga emzini wasebambisanani? Kuyiwa ngenyanga yokuqala January. NgoJanuary unyaka mawuqala nje. Kuyiwa ngenyanga yokuqala onyakeni okumasingana. Hayi bukiwe entabeni nje ngoJanuary. Ebamsanani? Kanti ebamsanani kuphi? Ingaphesheya mangila. Oh, ingaphesheya. Yebo. Ebamzana ngathi la ngaphesheya mfowethu. Ngazi ukuthi la ngaphesheya ethempeleni. uJanuary. Bambisanani ngobunendawo. Bambisanani ngobunendawo. Angicela ukudlula ngiyadideka. Kuya ngoJanuary. January. Yeah. Mbuzo number 2, muphi umfundisi okade hola umhlangano Masiza la? Siqale saholwa umbhele bebeshintshana umfundisi umbhele. Angisho njalo bebeshintshana benomfundisi umdletshe bekuthwalisa umfundisi umvubu. Buka ikamera phela. Yebo ngazi ngizothini. Lungile noma ngaba wazi ungayifulethele ikamera. Usacabanga? Yebo ngisacabanga ngicela ukushiya lo mbuzo isikhashana. Sakhumbula. Hawu. Sukhohliwe. Yebo. Mina ngibona unyazi for umhlangano. Khona umfundisi osuke ehamba phambi komphongolo kaNkulunkulu. Cha ngabe ngiqamba manga lo nyaka bengihambe emumva kakhulu baba ngibonanga. Ngibone umfundisi umdletshwa ngakithi nabanye kodwa ngibone nje umdletshe bengimazi kakhulu. Alright. Bekungumfundisi uNdlovu. Yeyeni. Nabanye nje abafundisi bebebaningi abanye ngisabakhumbula kahle endleleni. Bebehola umhlangano. Besemhlanganweni phela. Angibana kahle. Behola umhlangano. Umfundisi anginakanga umphela kodwa bengimbona kakhulu ehola umhlangano. Sithini isihlabelelo senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu? Isihlabelelo. Suke kushiwo umthandazo wesabatha lapho. Ngisho isihlelo sokuphuma kaJanuary somhlangano noma usho sesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu sithini? Sithi mbonga njalo. Ay ngiyadideka. Yazi ubuza kahle.
Ubuza kahle. Ngizomthandazo wesabathi. Sithini ke ya? Uthe ivesini lesithathu. Hayi, Oh. ngisho ukuthi ngesimo. Bongani uJehova. Umbuzo engiwubuzayo number 3. Oh, umbuzo wesithathu sithi bongani uJehova maNazaretha nezizukulwana zenu ngokuba umsa wakhe uhlezi phakathi. Isihlabelelo. Akusisi isihlabelelo phela leso. So kusekumbuzo kuzile ikumbuzo kaNkulunkulu. Yini kanti mina Ep6 sifunda khona la qala khona umthandazo wesabatha ba. thini khona? Simbongeni uJehova uManazaretha nezizukulwane ezini. Obelungile umsa wakhe uhlezi phakathi. Sukubuza kabuhlungu kangaka manje. Hayi mfethu. Wena nje uyacula nje futhi nje Ngiziwu 242 so ngeke ngizazi zonke. kodwa mina ngifuna nje sihlabelelo senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Sihlabela ayi ngiyadideka futhi nakho. Umbongeni uJehova maNazaretha nezizukulwane zenu. Lesi sihlabelelo sesabathi. Muzi obekade ubizwa ngokuthi iBedazitha usubizwa ngokuthini manje? Snake. Ukhuluma nami, yeah. Ayi Bedazitha. angakawazi. Yebo. Usendwedwe nje. Uthe wena wasendwedwe. Lo muzi engikhuluma ngawo usendwedwe. So kufanele ukuthi uyawazi. Ayingeke angibengakawazi ke noma senkohliwe. Amahloni kimi. Angwazi. Hayi baba bayi. Hayi angazi. Angithi inkinga manje mina ngwale maduba izinto eziningi angizazi kahle. Ngazi umzemkhulu nje asebuhleni nako goli ekuthuthukeni bani le emncane imize eminye nako gospel. Angiyazi lo yibuzayo. Ashaya ngwazi namanje. Wathi? iBedazitha kusehomisi. Angaphosi. Akucabanga kwakho umbono ngasho noma yini umbuzo wami okugcina uthi ngokucabanga kwakho nangokubuka kwakho mhlambe ubukhulu nje bomhlangano ungathi ngokucabanga kwakho laba abantu abala entabeni besiqhathanisa nabantu abasemakhaya abangezanga la emhlanganweni ibapha abaningi abasemakhaya abaningi noma yilabo abala entabeni abaningi umbono wakho Ngowami umbono ngithi abantu abaningi ilaba bala bakhona basemakhaya kodwa imosti ngibona iphumile kakhulu. abasemakhaya Ngizothi abaningi abasemakhaya ngoba baseyolungiselela ukuvulela izikole kodwa ngeviki elizayo cabanga sobe si10 times more than abantu abakhona njengamanje. Cabanga ukuthi baningi kakhulu abazile emhlanganeni futhi bebaningi nabasemakhaya kodwa ke ngicabanga ukuthi abasemhlanganeni baningi okudlula abasemakhaya. Washo njalo Ngoba mangila entabeni ngibona inkulungwane neinkulungwane okudlula abantu abasemathempelini abasemakhaya noma sicishe silingana nabantu abasuke besemathempelini njengoba sila abanye bengaphumelelanga kodwa mangibheka njengamanje ngibona sengathi baningi kakhulu abalapha emhlanganweni. kulungile siyabona Abaningi abakhona la emhlanganweni bancane abasemakhaya. Mawubuka abantu ngendlela abaningi ngayo la uyabona ukuthi emakhaya kusela abantu abancane kakhulu. Umhlangano ukhule kakhulu baba. Ubona nangeimoto ezikhona nangendlela ekwenzeka ngayo nje. Ukhule kakhulu umhlangano. Madokodo indlela ekusendeke ngayo yakhombisa umhlangano ukhule kakhulu baba. Baningi kakhulu abangekho ngoba unyazi luyasho ukuthi baningi baseza. Ngiyabuka mangibuka ngonyaka odlula ubuningi bokufika kwabantu kungaphezulu kokwenza mfowethu. Kungaphezulu kokwenza baningi abangekho. Ngoba khona imvamisa bebethi sizoya uma usuvalwa umhlangano. Baningi abangekho. Baningi abangekho. Ingoba abaningi kumanje babuyele emsebenzini. Izingane izobuyela esikoleni. So kulungisela lezo zinto baningi abangekho mfethu la njengamanje.
Lo mdlalo muhle kakhulu ngoba uthola ukwazi izinto eziningi obukade ungazinakile njengalo mbuzo eminyaka ngibuza yona bengayinakile ukuthi balekile ukuthi fanele ngiyazi enkolweni njengalo mbuzo ngibuze wona ukuthi umuphi umfundisi okade uhola umhlangano sengiyazi ukuthi kubalekile ukuthi mangihamba nomhlangano nginaka ukuthi kusuke kuyibapha abafundisi abasuke behamba phambili. Cha, ngiyakuthokozela lokho vele kuyinto eyisifiso nakumina ukuthi abantu abasha behlele bezazi izinto ikakhulukazi lezi zomgogodla webandla. Umdlalo omuhle kakhulu esiwudingayo ebandleni ukugqugquzelana nokukhuthaza lento kaShembe ukuthi izinto sinake singabantu abasha ebandleni ngoba lento yokuthi izinto singazazi kwesinye isikhathi sigcine sesicindezelwa abantu abangaphandle ngezinto ezilula besingakwazi ukuyiphendula. Yebo sikhona ngoba sengizwile igama lomuzi waseHomisa omusha bekade ngingawazi nomfundisi obehola umhlangano bengingazi ukuthi basi kodwa sengiyazi. Khona isifundo sitholayo sithi kakhulu ukuthi awubheke izinto ngisengimdala dala noma ngamdala kangako kodwa ezinye izinto angiyinaki nje kodwa ngiyabona ukuthi hayi kufanele umuntu ayinaki izinto ezithinta thina. siyabonga. Noma futhi siyabonga. Akuyo khona umdlalo kuyisifundo mfethu ukuthi kakhulukazi kuwena ngaba umdlalo kodwa komunye umuntu awonje ngami nje bese izinto eziningi ngikhohlile. Ngoba akuduma ufutha mina. Kulungile bhuti wami. For abafundisi akongidefend angibi bikho phambi komhlangano ngipha ngihamba ngibasemuva. Kulungile. Ingakho Ngicela utshela abantu ukuthi abasubscribe kuyibonani. ningasubscribe abafethu kuyibonani TV. Nisubscribe nje nonke ngobuningi benu maningi amaNazaretha abafethu ade subscribe akhululeke.